Osukwini layizolo, i-March and March ikhiphe an-official statement bekhuluma izinto ezenzeke ngomhla ka-29 kuze kumhla ka-30 kuze kube namhlanje naney'nhlelo zabo. Sizokhumbula ukuthi bamemezela bona ukuthi kusuka ngomhla ka-30 abasezukumasha everyday kodwa sekuzomashwa every Thursday. Njalo ngoLwesine kuzomashwa up until u-government aqale enze lokho okufanele akwenze. Abezukumasha nje unomphela, kodwa into eyenza ukuthi kunqamuke amamashi ukuthi u-government enze lokho okufanele akwenze. Yingakho uma bemasha ngesikhathi sonke bethatha ama-memorandum bewasa la kufuneka bawase khona. Emveni kwalapho-ke base beyasichazela nangey'nguquko ey'khona. Baqale bachaza ngodaba likasisi kaPastor Mjosti nalensizwa yaseBurundi. Bachaza ngobudlelwane babo noNgizwe. Bathi cha, kukhona uphenyo abasalwenza ngoba sebetholile ukuthi kunabantu abathize abakhokheliwe nabantu abemukela inkokhelo ukuthi abenze uqhekeko kwi-March and March ngaphakathi. So angeke-ke bayivumele leyo nto leyo bona. Abezukusebenzisana-ke noNgizwe Mchunu ukuze kuphothulwe i-investigation ngoba kunophenyo olwenziwayo. Mase sebeqedile nge-investigation, ilapho-ke bazobuye mhlampe basebenzisane noNgizwe uma kutholakala ukuthi lokhu abamsola ngakho akakwenzanga umsulo. Awufuthi kuyinto enhle-ke leyo yokuthi ungaveli nje uthathe iy'nqumo ngomuntu kodwa yenza uphenyo uthole ukuthi ziyiqiniso na izinto ozizwile ngaye. Uma zingelona iqiniso wenze njani, uma ziyiqiniso wenze njani. Kuyinto ebalulekile leyo nekhombisa-ke ukukhula-ke kubaholi be-March and March ngoba ushilo uJacinto ukuthi zonke lezi nqunywa y'thathwe yi-National Executive Committee ye-March and March lapho ibihleli khona. Yingakho-ke bezidiscussa lena. Udaba-ke sikhulume ngalo leli zolo. Ngiyafisa futhi ukukuphinda lokhu. Uma umuntu ungasheshe uphendule into ongayizwanga, ungalenzi iphutha lokusheshe uphendule into kanti awuyizwanga ukuthi ithini. Ungayiphendula into ongayizwanga. Okwesibili, into uma ungayiqondi buza, uzokwazi ukuchazeleka. Uma iqala ividiyo, ngifake ividiyo kaNgizwe yango-2024 before ama-general elections. Lapho uNgizwe ayethi khona wonke umuntu oyibhinca makavotele i-ANC. Kusuka nje sinye isilima, asiyilaleli ividiyo, asilaleli nokuthi kungani ngifake le video kaNgizwe ngoba ngikuchazile ngasekugcineni ukuthi kungani ngifake leya video kaNgizwe. Uvele usuke uthuka mina. Uthi ividiyo indala lena ayihlangene ne-March and March. Ngiyazi ukuthi ividiyo ayihlangene ne-March and March. Kodwa bengizama ukuveza ubudlelwane bukaNgizwe noPresident Cyril Ramaphosa. Ngoba uNgizwe usho kahle kuleya video ukuthi uPresident Cyril Ramaphosa afuneka aqhubeke abe ngupresident. Iyona into afuneka ukuthi ayigqugquzele amabhinca. Leya video yachaza ukuthi uma uNgizwe esebonakala ehlangana noPresident kanye noPhakela uMthakathi, uNgizwe noPresident banobudlelwane obudala. Emavikini adlule-ke uPhakela uMthakathi uhlangana ne-March and March baphuma nesisombululo esithi cha basazosebenzisana. Yingakho-ke ifanele ungayiphenduli into ongayizwisisanga. Ongayiphenduli into ongayiqondi. Ngoba ugcina usuzihlaza phakathi kwabantu. Uziveze wena ukuthi uyazazi ukuthi unenkinga yengqondo. Ingqondo iyakucabanga kancane. And mina yazi umuntu mangabe ekhombisa ukuba isidomu ngiyangikhathazeke. Ngikhathazwa ukuthi gazi laba aphila nabo iy'ngane zakhe yini ezizoyifunda kuye. Yazi kungcono ukuzalwa umuntu ophambene ekhanda ngoba vele uyamazi ukuthi uphambene ekhanda. Kodwa lo zobukeke right kanti ingqondo yakhe empty. Hayi. Uma sizoba nje hayi angidluleke ngingene odabeni lolu. Emveni ke kwale nkulumo yonke uNgizwe Mchunu uphendulile. Ngizofaka inkulumo yakhe lapha bephendula
isinqumo lesesithathwe i-March and March. Mhlambe ngizophawula emveni kwaleyo video uma isidingo sikhona. Hey, except, hey. Yini yakha wena? Hey, bafethu, hey. Ngaza kwethu. Ish. Esekuhlwile. Umsombuluko. Mhla 27 July 2026. Nakanjani-ke nganza kwethu ngithi-ke siphuma lapha eRichards Bay ukuthi-ke lapha siyolwa nesimo sabasebenzi ngokuhlukumezeka kwabo enkampanini abayisebenzelayo engaphansi kwa-Transnet. Siyethemba-ke ukuthi umlayezo usudlulisile uzozwakala. Njengoba ngikhuluma-ke nje lezi ndaba, ngikhuluma lezi ndaba ngokukhulu ukujabula ukuthi emveni kokumasha kwethu isikhathi eside kangaka 1,000 marches across South Africa akadenzeka ekwazi wafika umhla ka-30 owabekwa njengelanga futhi-ke eliwumncamla juqu futhi likhuthaza ukuthi abantu bokufika bahambe abangenamaphepha. Sikuthokozelile kakhulu lokho futhi manje sekuthele ithelo ngoba iqiniso limile. As much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse i-economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha nabo yonke lento ukuthi dadewethu uMangobese noMfowethu Phakela abalazi ijele, and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevance, and everything. I'm no longer excited. I'm visionary. I know what to do and when to do it. So where someone is weaker, someone has to protect each other. Someone has to elevate each other. So this is the position I'm taking. I'm on social media platforms. They may be there to say whatever they want to say because of the likes, because of the relevancies, because of abantu befuna ukuthi bahole ekugcineni kosuku ama-views. So la i-country is not about views. I-country is a very serious matter. We are serious about liberating our own country called South Africa. Njengamanje ngiyajabula kakhulu ukuthi kwi-Gauteng province uhulumeni wakhona has responded. Ulokhunjana ucommissioner wase-Gauteng esasinaye simasha eHebrew simasha eUval responded. He's called me ukuthi naye no station manager wase-Hebrew no station manager wase-UVAL ney'nduna zase-UVAL sengikhulumile nazo nezase-Hebrew nezase-GP nasase-Gauteng yonkana jikelele esasinazo ngomhla ka-30. Ngithi bafowethu asipheleleni sonke ngolwesithathu ngo-9 siyomukela imbali zethu, siyomukela ama-result okumasha kwethu ngoba we can't march forever, but we must march for the reason now and for the change, not for complainants, but we march to the greener pastures. The greener pastures is to receive ukuthi after we have placed a memorandum uhulumeni wase-Gauteng uthini. Ngiyawubonga to respond ngolwesithathu ngo-9 ekuseni zonke iy'nduna esasinazo ngomhla ka-30 esasigijima nazo estradini, sasigijima nazo ey'ndaweni ezahlukahlukene, nazo zonke iy'nsizwa zama-security esasinazo eGoli ngomhla ka-30 esathembisana ukuthi bafana bakithi siyofala ndawonye. Siyacela ukuthi sibe khona ngolwesithathu siyozwa ukuthi ngempela uresponde uthini kuthina ucommissioner, uresponda kuthina ustation manager wase-Hebrew, uresponde uthini ustation manager wase-UVAL ngaso sonke isigameko sase-Gauteng sokuthi kube nama-illegal occupants
emabhilidini, kube nama-drugs ko-Heathrow, kube ne-prostitutions eke ko-Heathrow nako-Yuval, yonke indawo koGoli ko-Sunnyside. So into enjengaleyo now ke isifikile. Njengongizwa umlando kamchunu, as a normal citizen of South Africa, I'm here to declare that I will be the part of that, because imina kuphela ekhona kuma-leaders akhona senior eGauteng ngomhla ka-30, imina futhi ozobe khona ekuthenini ngikwazi ukuyo receive i-respond evela ku-station commander kanye no-commissioner ne-Gauteng province as a whole, ukuthi reactor ethini kulesi simo ke esikhala ngaso si-country si-South Africa, singabantu baseNingizimu Afrika. Ngiyabonga kakhulu Panyaza ukuthi ubuholi bakho bume ngalendlela obume ngayo, futhi nawe uzame kunzima kunjalo ukuthi uhlakule isimo siye phambili. Namanje ke siya encourage ukuthi all other provinces noba umuntu siyambona naye uyakwazi ukuthi a-react entweni enjengalezi sikhala ngazo si-country si-South Africa. Siyakubonga kakhulu Mphemba kuthithe kandlela, kodwa sikufuna manje u-action. Namanye ama-province siyawa-encourage to do the same. Siyabonga kakhulu ngenza kwethu, sicela ukuthi sihlangane sonke ngensizwa zakithi sibambe ngomthetho omdala kaMose. Gauteng ngoLwesithathu ngo-8 ekuseni kwamayimayi siyasuka sibheka sibheka eHeathrow, suke eHeathrow sithi Yuval, sihlangane no-station commander wakhona eHeathrow, sihlangane no-station commander wakhona eYuval, ney'nduna zakhona nazo zonke iy'nduna esasinazo kwi-Gauteng province zibe khona, si-witness the history. We march for the change. We are not marching just to sweat. Uma iqala le video ngithe uJacinta ngomhla ka-30 wathi abasezukumasha every day kodwa bazomasha every Thursday, bayoyeka ukumasha mzukwane. Uhulumeni waqala wabakhona ama-actions ngoba kudala ekhuluma ethi izinto zizokwenzeka kodwa kugcine kungenzeki lutho. Ngakho-ke isizathu sabo sokuqala senza ukuthi bayeke amamasho every day kodwa kumashwe every Thursday. Ngapho ngizwe uthi you can't march every day ngoba uyakuqonda yena ukuthi ukumasha every day kuyayibulala i-economy. Ngake ngayikhuluma lento ngelinye ilanga ngesikhathi babemasha ngapha, ngazi noma kuseXhopo nanoma kukuphi kodwa kungapha le ndawo engapha ko-South Coast, lapho abamateksi abakhala khona ukuthi no, awukwazi ukuzomasha kuphela inyanga. Kwakhona abantu abangithukayo la kule nkundla esikuyo. Kodwa ungizwe uveza iphuzu elithi uPhakela uMthakathi noJacinta iLamlight nje into ebahlulayo. Angeke ngisho lutho-ke ngabo, kodwa ngingadumala. uJacinta usebenze erediyweni isikhathi eside qala iGagasi bekasebenza kanye no-Alex Mthiyana, iVuma FM into yakamuva. Kudala eserediyweni kwaba naku-TV. Sengahlulwa iLamlight, sengajabulela iLamlight manje futhi ungizwe uqale nini ukubona lokho. Yingakho-ke ihlupha udaba lolu elifaka ipolitiki phakathi, ngoba uma udaba sekungena ipolitiki angabe nisakhuluma ulimi olulodwa. Kusuka ngomhla ka-29 kuJune 2026 ungizwa akaphindanga wakhuluma ulimi olufanayo nalolo bekalukhuluma ngaphambilini. Emveni uba nje sehlangene nopresident kwakhona izinto abazikhulumayo, akaphindanga wakhuluma ulimi lola elikhuluma. Angiyibambi ividiyo, bengithi nje angikwazisa ukuthi ungizwe uphendulini, wathi bona ngeke bamashe njalo, yena futhi uyakwazi ukuboshwa. Laba ababili abakwazi ukuboshwa, futhi laba ababili iLamlight nje into ebadidayo, ifame, udumo. Bona bawumukela manje iqhamu, ama-flowers wabo ngomsebenzi abawenzayo, kodwa basayothola yona lento uJacinta akhala ngayo, uthi uhulumeni wethu iningi izinto azikhulumayo kodwa akenzi lutho. Basayotshela ukuthi sizwile sizokwenza ukuthi nokuthi nokuthi,
Kanti ngokukaJacinta uma sebeqala bekwenza ila amamashi azoncamuka khona. Mina nawe asidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu. Ungasisapota ngokuba imember, ungasisapota ngokusidonate-ela noma ngamalini i-account kwi-comment ephiniwe.